Hi guys, welcome to my YouTube channel. If you are new here, please subscribe, and if you've already subscribed, welcome back. Namhlanje it's an exciting day for me. Usuke ngasoze ngalikhohlwa. You ngicela nihambe nami kuze ngizonibonisa ukuthi why ngithi angisoze ngalikhohlwa lolu suku. I'm super excited. So since bekade kuyisabatha, ngiqala enkonzweni ngiyobonga uShembe ngento enkulu kangaka, 'cause already bese ngazi ukuthi kuzowenzakalani. Kahle kahle it came as a surprise a day before ngolesihlanu, when he told me ukuthi I needed to come back from work ngiye e-garage because we needed to test drive a certain car, because ngiyamazi ukuthi umuntu u-ambitious and ngiyazi ukuthi inkosi yami hleze esho, "One day, mkami, I want to buy you a car." Kahle kahle nje into that akade aqala ukuyisho even before we got married. Ake ngiye nami-ke ngiphuthuma 'cause ngiyazi inkosi yami ukuthi hawu bakithi, one day, kanti bengingazi ukuthi lo one day is this soon. So ngiyacela ukuthi nihlale and enjoy this vlog. Please comment, like and share, and don't forget to subscribe. Baby, you should know this. That I ain't Going nowhere. I ain't blowing no smoke. I mean, I've been sober, but you should've known it. That I wasn't going. Hi baby. Say hi to my vlog. Hi. Today is an exciting day for me. Ah, Nkosi yami lo myeni. Nkosi, ngiyabonga, ngisho njalo nje. Ngithi nje shu ndaleka mkheshane mvula. Ah, inkosi ayiqedwa. Uzohlawula. Ngizohlawula ukuthini manje? Inkosi ayiqedwa, sithandwa sami. Yo, ngaze nga-happy. Ngaze nga-happy. Yisabatha namhlanje, umuntu uphuma enkonzweni, angikwazanga ngisho nanokwenza i-face beats, but ke face card is giving, akusenani. So yeah, asihambeni ukuze ngizonitshela ukuthi why ngi-excited kanje. Oh my goodness, baby. Oh, you got me some flowers. Oh my goodness, is this for me? Oh my goodness. Mfethu, kanti ungithanda ngempela. Isithombe ngapha, ividiyo ngapha. Guys. Oh my God. A beautiful experience. Ngihamba phethe ebhali u-Alcazar sihamba nayo noma iyasa. Ngathi ngalowe ngihlekile nje. Hey Nkosi. Uyabathanda bakho. Yazi uyabathanda. And when the time is right, I the Lord will make it happen. Angisazi ukuthi ivesi lakuphi lelo. Sibheke ngonyameni-ke manje kokhombisa umomi. Ngathi sizoqala simlande enkonzweni. Ah, yeah, ngathi happy. Kusasa nje uMother's Day, fanele siyihambe Mother's Day ngabi. Gogo. Ngicela uba simlanda ngazi. Sinilokhuza kusasa. And manje abantu abalovile hayibo manje abantu abekho. Ibikhona kodwa ibethela ibikhona. Thabo, Thabo. Phuma gogo, waza gogo. Olanda ley'ngane. Yebo. Yebo, ngena gogo. Mvulele mangena. Ngena. Woza. Uyazi uthi nje kubaba. Iminazi. Ngena gogo. Ngena emotweni. Nomi mina useyazula. Ngena khona lapho. Oh, ukuthi kunezinto esifana. Ah, udumo. Ini malene kusasa. Yebo girl, yebo girl. Hayi bafethu. Vela uhamba hambi. Ngingasibekisa ukuthi siziqubule. Yebo ntombazane. Hayi oh sithathe oh sikhuleke sibone sibone. Zoweza ngendaba.